Egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, siyakubonga uNkulunkulu onamandla ngezwi lakho osiphe lona osukwini namhlanje. Siyakubonga uNkulunkulu onamandla ngakho konke okwenzekalile phansi kwaleli homo. uNkulunkulu onamandla, umsebenzi wakho lo obuqhutshwa lolu suku namhlanje. Siyakubonga nangabazalwane abachithe isikhathi sabo bazonikela uNkulunkulu onamandla, benikela imizimba yabo phambi kobuso bakho. Konke-ke uNkulunkulu onamandla sikufundisiwe, siyakhuleka ukuthi kungene ezinhliziyweni zethu, kulondeke ukuze singone uNkulunkulu onamandla. Uma siphuma lapha sibonakale ukuthi kukhona into esiyizwile, into yasezulwini. Sibonga uNkulunkulu ukuthi usigcinile kwaze kwaba manje. Sibonga ukuthi ube nathi kwaze kwaba manje. Akwangababikho okuphazamisa izwi lakho ngesikhathi kushunyayela. Siyakubonga uNkulunkulu onamandla. Siyathemba-ke ukuthi ongene emnyango waleli holo uzophuma engasafani nendlela kangene ngayo. Siyakhuleka uNkulunkulu onamandla, naloyo sazohamba eyozicabanga, esazohamba eyozihlola ngenxa yezwi abalizwile kule ndawo. Siyamkhulekela uNkulunkulu onamandla ukuthi umsize ekuzicingeni kwakhe, ekuzicabangeni kwakhe, ngoba izwi lakho lithe siphenye sicinge izindlela zethu sibuyele kuwe uNkulunkulu onamandla. Siyakhuleka ukuthi abazalwane sebezohlukana, ubagcine uNkulunkulu onamandla besahamba izindlela ezahlukahlukene, ubagcine bephephile ezindleleni. Siyabonga egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristu, nothando lukaNkulunkulu Baba, nobudlelwane bukaMoya Oyingcwele akube naloyo phakathi kwethu, inkosi uJesu ezibuye ukulanda ibandla layo. Amen. Nihambe libe nokuthula kwenkosi.